Ngisacela ukwazi igama lakho. Igama lami uDineo. Ngiyajabula mina elami igama nguSpesishi. Spesishi uhlalaphi? Ngihlala Mtshekilezini. Okay. Besisacela ukuba abangani. Ufuna siba abangani? Okay. Ngikubuza ufuna kusiphi isikole? Hayi mina ngifunda imeli. Mina ngifunda ezimele. Ya, ufuna ngakhi? Hayi mina ngiya-16. 16. Mina ngakhi? Mina 12. Okay. Ya, mina 12. Ya, singaba abangani. Ya. Inkinga yabo iy'kolo zihlukene yabo. Bekuzoba ngcono if besifunda esikoleni esisodwa yabo. So abangani classmates yabo. Ya. Sicela ukubuza igama lale lesimnandi. Umanana lo. Okay. Kule manana. Njani? Okay. Ngiyaphila nami. Nange. Manana. Nafo. Uyaya eCrush. Ngiyajabula ukwazi. Yes. Dala kumna mama. Yeah. Okay. Wakijima kangaka ingqondweni yami nohamba ngowane nongibamba kamnandi Alright. Bathi into esha kanti kodwa abantu bayahlangana. Uyaphila na? Yini ngani? Angisho nabona abangani bakho apha. Hayibo Angazi yini. Izolo bekwenzakalani? Makutheni? Ayiwo. Yo engiyisho. Ini. Amfethu mina ngiyekela. Uyekela ini? Ngikutshela ngendaba kami. Angihlangana. Baba. Ayifuna ukuhamba vele ujwayele. Cha. Uya. Bantu tangibuya la kusika ngoba sihlangana nesimanje. Bafethu kunendaba manje. Umqoqo uvubile la. Awuzwe. Ayihlabe phela hlaba wami. Awuzeke Hayi bathi ilunga lodini bazomele ngisiswati la isiphethe bayongcheck mara bathe futhi enye into bazomvuza namhlanje kusasa abanasho ashithi imali yakwami yabuya. Yabuya bona. Yabuya manje. Awuzwe. Afiyele. Sabi. Oh. Right wena Joe yazi ngiboneke kanjani vele bemthumela nawe ngathi ngiyimisa. Ngihambela nje nami. Uma ngikhathele ngibuye esikoleni nje ngikhathele ngazi kule sathele yindaba. Mina ke lapho bensendlini Ngijabula wena yazi. methu kunzima Chomi. Maka siyaphusha Chomi. Hayi pushani ngizolunga. Chomi. Bekunjani hlala endlini? Chomi kuyabhora phela endlini. Ngisana ngakho kangaka isiquthu besingaka impela nje analyze la. Asubhala nini Chomi? Hayi Chomi. Lapho ngithi ngiyethemba lokuthi ngizofuna ngibone lo muntu wami lo. Ongathathi kahle ekhaya Oh.
Hayi ungafunga ukuthi uyasangana kwangempela manje. Hayi Chomi umuntu wakho ngathi akekho right. Hayi Chomi phela noma usukhuluma kanjani? So Hayi Chomi nawe uyasibona kanjani? Hey, ngithi ngimphoxile nje ngizwa ngidina futhi. sekakucika Chomi. Hayi ngizwa ngibhoka nje ngitshela ngalo mngani wakhe. Hayi ngithanda kakhulu ngibona. Ya yazi. Hayi singene lana. Kungena sengihamba. Abafana bazobunganisa. Kalalento wetano Hayi nami ngiyajabula ukuba umngane wakho because vele la bengingabi nomngane yabo bengihamba nomuntu wasekhaya. Hayi nami ngitsogisile njengathi kudala nje kodwa ukusifikela manje nje esikoleni kuya kanjani? Isikolo kuya kahle esikoleni kodwa esikoleni ama-homework Yini ama-project samele senze ne-project technology kanjalo hayi bani homework ngiyaza sisenza sobalisa inkinga ngihlala kude nala uhlala khona ngoba ngizama imali njengoba nayo ngoba bengizile la sizihambe umuntu wasekhaya so ngibone ngathi ayithi ngihambe la because ngibhorekile vele anginamngani ngiqeda nokufika la and angithandi nokufika la because ngiyaqala ukufika la isikolo siyabhora anginabangani basesikoleni yabo so ngiyokufika la no and mina ngivela la ngenxa yakhe wamqoqa ngiyajabula ukukwazi ubhuti wakhe igama mina ngize la cause le ngihlala khona ama-subject wakhona kade ngingawazi so bengingasazi isiZulu so ngeza la bazongisiza khona nami ngile ngokukahle nabangani abangani hayi 5 amagama wakho unabangani bengakhi esikoleni? Esikoleni angabi nomngani nje ngingasho ukuthi ngiqeda nokufika anginabangani nje nala nje khani okay unayi-phone? Ya nginayi-phone ya mafika endlini ngicela amanamba ngawuphi amanamba wami because angiwazi ngenhloko amanamba so ya ngibonge kakhulu ukufunda isikhathi nawe because nangibhorekile vele nginganamngani ngiyajabula As amantombazana yabo kube yimi uwe nothisi wami like kube mnandi So Chomi soyakuphi? yo angazi azikhona nje launch yana sengiyibonile yabo Mara uzosiphisa malini Chomi? yo Chomi imali yini khululeka Chomi imali ngeke ibe ningi nakafana neka nje baby naye ngomtshela ukuthi hayi baby itawa nje laka aya mina ngenza ibrand ekhanda ke hayi makuvele ikhanda nje samgeza shayiphondo 10 rand le piece ngeke sinduyilo 10 rand ngeyisiwe. manje ngithomzenza lekhanda nje Shayathatha Chomi. okay nje sothe yabo nje mina ngenza shopisi masihamba kulethe Yes. yes Kuyadingeka uma umuntu nje like lento ezinye izinto like azibizi ukuthi nje sesiyababazi ukuthi hawu ya-understand hayi nje no bengisakhuluma nomama mncane makasesami ukuthi hayi mina nje ngisacala ningisalele nengane bathi hayi ngisho ne-boyfriend ishiye naye ukuthi hayibo Boyfriend ibhizi loyo naye sungithumla Ngizama ukuhlanganisa kuhlangane
kodwa inhliziyo iphakelwa angazi mntana umuntu angithandi ngayo. Ngithanda wena amuhle wamuhle ngikwazi nokubekezela wamuhle amantombazane ungithatha ungibeke. Yeah. Ukubuza ukuthi amatawa webhasikili ayingakhi. Isicelo sibe yithuba. Mina ngiyakuthanda inkinga uma ubona wena ubona ukukhanya kwenkanyezi. Mina ngegama ngiphila wena. Ngiyajabula ukwazi ukuthi awazi wena kuhle. Amasabe-ke siyo-check indawo sami izulu. Kwani kama na sisi wako. Ai leo ndio ndio. Kuna mtu ukuthi ngithanda nginayo disappoint. Ayizini. Since ngicela ukubona izondo ngibona ngathi leso kuyinto ngoba khona into ngingayishela azange ngivule so bekuyithemba lami Mara wangiphosa wathi suka la. so mistake nawe wayithatha personal Enjani nale? wayithatha like ukuthi ngisho like ngifaka inhliziyo lapho kuthanda Ngifunana nawe angaze ngayibona intombi njengawe ngalihamba lonke ilizwe ngifunana nawe waze wamuhle ngithanda wena Konja ngwana nombe onogwala namhlanje konja uthathu samanye. Ngwana ona le mpandla. Ola khatho ushole nako lili. akibua linolwazi ngwana ona impandla thusambaloi angithini hey Wena kutile bangiseyisa. yo ntse ke nahana leqanda la lindo ntse o dutse hantle mo sotelanyana ntse ke nahana le hela lindo etsi Ungona ana yo wakinto seyisang ile qanda leli. Kana nolwazi yo ba go tlotsa mayo le fraya ko dustbinetse be confidence scheme yo ai shame awusaka manje uzangalite awusatano njani siphoko kofela Wa ujojani. hayi shebo jwang Mawabani mawaka wa tsama sibi na ke mantse ka pesa. iyo o tsamaile Ke tsama ho sanidisi. o ya kae lesotho Highly suit. o ya kae Ya kuli boyfriend try. Ai sikrumene gidu mo. uza ipina go TikTok yo wena batla kereng Oye musimulo unani tapra dingo tani yo ai
batho ba di-stage ba rata show off yo hai ntse ke nagana ka nala le note taba e yang stress today ke thotse 70 out of 100 ko social science then ko Sotho ka thola 53 out of 60. Like ngibuza ngicabanga ukuthi ngihonga nepinienziphi. Hayi mina ntwana ngifuna nokufihlela thola. Wrong, in fact ngi-wrong yethu. Yona ifuna ukulwa manje wele intombazane no. Makavela ayikho into engisezoyenza thola. Ngoba vele sengine-fight. Makathi kutshele ntwana yami yabona into ezoyenza manje yasenza. Ntwana yabona manimile kanje. Ngathiphe nje manje ukuthi umuntu intamulwa naye etho ufase kanje ubheke ukuthi makaphosa uphisa kanjani uma unozenza kanjani ngiyabona ngathi uyathukile ngiyabona lapho uzoba bothini izona fanele maye i-5 nini la Ngicabanga Friday. yeah feel guys Friday on since ngilindile lapha ngalinda kodwa kwavela esinye kayi udine igama la mama esengibambile ngisibambile mangicasiwa kunemisiphi and ngijabulile ukuthi so right na umkhuhlane lo bophethe kanjani bunjani Besibhlungu isifuba. Yabona namanje sisebhlungu. yabakutshela bathi bohlanza igazi ngijabulele ukuthi uphephile kuye wena uthi esakho uyosithola nini Hayi tata indawo yintombi ngisamye kancane. hawu yo hayi nitabamba lesi bengifuna ubani kama yakho amile bamba sona ngoba ngathi umfowayo akasekho uma ubambe sona fast sibe 2v2 Hayi tata ngifuna uchira. Ngifuna ugele. Hayi if uzoba nogele banaye hayi mina ngifuna. akonje kambi kuhliwe ngahlala intombi yami ke mangime nayo ungasondeli Sanibonani. Njani? Hayi nami ngiyaphila. Oh, usisikamthetho. Abula usihle. Ungadla Ngijabula ngigama ngisiphefishi. maye uthi ngama-updates kamqoqo kuhambani nawo Hayi bengisazoya esibhedlela. Manje angazi ukuthi ngingawani. Unayo ne-transfer. Hayi Mama nayo. nayo maye bathi bam-discharge hayi le angekayizwa ngokuthola angekayizwa angekayizwa hayi